Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalolu suku alenze laba impumelelo ukuthi sibe ndawonye bazalwane. Umoya wami uyathoba kakhulu, ubaba nomama uNzama besachaza bazalwane ukuthi namhlanje we are ushering this new ministry kamama into existence. Nkosi yethu engcwele, I feel honored to be part of that, ngoba bazalwane baningi abantu abafika izinto zethu seziphakathi seyiqhubeka, kodwa bambalwa abafika ziqala bayibone zizalwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Enhliziyweni yami kuvuka into ethi noJesu ngesikhathi ezalwa esitebeleni seyinkomo kwaba yizazi kuphela ezafika ukuzombona. Zinazo ziyalelwe ingelosi, yayiqhuba ngenkanyezi, zaze zayongena. Mazifika zithi zizobona ozelwe kodwa ozoba inkosi. Bonke abanye abantu uJesu bamlandela ngoba sebebona ukuthi he can perform miracles. Bamlandela ngoba sebebona ukuthi kuneyimangaliso azenzayo zenzeke. Ngoba lithi iBhayibheli njalo wayethi mayihamba eyiteladini zaseJerusalema afike avule amehlo omuntu, babone evula amehlo bese bayamlandela ngoba bebona amehlo emlandela. Kodwa khona izazi ezingambona ngenza lutho, ezimfice eseyitebeleni seyinkomo, emhomeni wenkomo langalindelekile ukuthi inkosi ingazalelwa khona. Kodwa masifika izazi zithi sizobona lo wazelwe, kodwa ozoba inkosi yena uzelwe uyingane kana potential, but thina njengezazi we can already see the destiny of this boy that is born. Akunamsebenzi ukuthi uzalelwe kuphi, akunamsebenzi ukuthi uMaria noJosepha were not even talking ngesikhathi uJesu ezalwa. Akunamsebenzi ukuthi bekukhona abantu ngendlela ebebethi noma bacela ukuthi babangenise bathi hayi kugcwele dlulelani phambili, kodwa masezelwe izazi zifika sezizobona loyo ozoba inkosi. You should be grateful when God gives you an honor to see what is born of God. And that is going to be mighty. Ngoba bonke abanye abantu bazoyibonisa inkulu, kodwa thina siyobe sesithi sasikhona izalwa. Sayibona izalwa, sayibona kunuka ubulongo beyinkomo, kodwa kwasho ukuthi sizelwe. Isizelwe noma ngabe isitha besizama kangakanani ukuthi lingafika usuku la uMaria khona ezohlala phansi athethe uJesu. Kodwa kwasho ukuthi lifikile usuku. Uma libonga igama lenkosi, khona incwadi engayifunda ekhuluma ngokuzalwa nangejeni kaJesu. Lithi iBhayibheli uMaria mayifika emhomeni wenkomo, kwa uJosepha walanda umbelethiso kwathiwa uMaria omdala, kodwa kuthiwa mayefika umbelethisi kwathi sekufanele asize uMaria ukubeletha, wavele wazunywa ubuthongo walala, ngoba uNkulunkulu wayengafuni esandla somuntu ekuzalweni kwaJesu. Kuthiwa wazunywa ubuthongo uMaria walala, uMaria waze wayibelethela waqeda, wavuka ngoba esesika i-umbilical cord. Ngoba kwakungafuneki nozozincoma. Athi I was there and I assisted her to push. Akufanele kube khona ozomsiza ukuphusha. Kufanele bonke abantu babone isize yaphuma ingane, bese bayabona ukuthi le ngane has a destiny. Le ngane kahle kahle ideliver ka-Israel. Hallelujah. Ngiyabingelela nje bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Kuyahlupha ukuba umprofeti ngoba uvele ufike nje ungasakwazi nokwenza iorder. Bazalwana siyibambeni, asiyibambeni egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyathanda kakhulu ukubingelela ngokuyithoba umfundisi, the apostle of the house, the prophet of the house, umfundisi uNzama nomama wakwakhe egameni lenkosi yethu uJesu, ozela ingane encane namhlanje, i-better together. Oh, what a powerful. Transition, bazalwane, eyenzekayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo nangalolu suku nangale conference, bazalwane, egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele i-leadership yonke yebandla i-Bible Institute Ministries, bingelele ubaba, umama, intombi, insizwa, kwelihle igama likaJesu. Bingelele i-worship team nomshayi wokubu lapha emuva, egameni lenkosi yethu Jesu. Bingelele u-MC wosuku, ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Umntwana kaNkulunkulu othandayo uJesu kakhulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono, bazalwane. Noma ngizula wonke lo mhlaba, kodwa bazalwane, nginomyeni who is my covering, ubaba uGwala, and we are serving together under i-ministry Pentecostal Holiness Church. Siphethe ibranch yaseThekwini, but our father is uBishop MV Sibiya oSolundi. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu ukuthi namhlanje ngibe ingxenye yalolu suku, ngibe sendaweni yaseMachobeni, engikholwayo ukuthi uNkulunkulu unesizathu, ngoba uNkulunkulu akalenzi iphutha. Ngibingelela amadodakazi ami engihamba nawo. Bazalwane, ngicela siye nje ezweni lenkosi ukuze ngingathathi isikhathi. First Samuel chapter 16. First Samuel chapter 16, sizofunda nje ivesi elilodwa, uvesi lokuqala. USamuel wokuqala chapter ka-16, sizofunda nje uvesi 1 kuphela. Ngicela ophethe iBhayibheli lesiZulu asifundele. UJehova wathi kuSamuweli, "Uyakumkhalela kuze kube nini na? Ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba yinkosi phezu kukaIsrayeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe. Ngiyakukuthuma kuJese waseBethlehem, ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe." Baba wethu ongcwele, leli izwi lakho eliphefumulelwe nguwe, lalotshwa ngabantu ngasebusuku. Nkosi yethu engcwele, siyakhuleka egameni likaJesu ukuthi ukhulume inhliziyo yakho ngalo. Baba wethu ongcwele, sihlelemba amagebhugebhu onke ukuze izwi lakho lizofika kuma structures nezindawo ezivundile, Nkosi yethu engcwele, neziflat, ukuze baba wethu lisiguqule, lisenze sibe basha. Baba, siyathandaza egameni likaJesu, siyala yonke imoya yaseMachobeni. Baba wethu ongcwele, we speak unto the principalities and all the spirits abambe indawo yaseMachobeni. Siyawathulisa, siwaphotsa ngaphansi kweenyawo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, uthe wena ezwini lakho, njengabaprofethi bakho, wherever we set our foot, siyayidla indawo. Ngakho noma ngabe amadimoni abeyibusa kangakanani, kodwa namhlanje ebusuku, because we have set our foot on this place, we are speaking unto the gates aseMachobeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi vulekani, ngoba inkosi yenkazimulo isifikile. Nkosi yenkazimulo izosembatha, izokhuluma nathi, izosishintsha. Emasu ashika lamahasuka hila mahasuka shima asuka lamahasiya. Ngakho we cannot share the space with the principalities, we cannot share the space with the enemy. This territory siyayibopha, siyinikeza kwalamandla nezulu. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyayintshontsha esandleni sesitha, kodwa siyayinikezela emazulwini enza into ayithandayo ngathi. Hela mahasuya. Baba, sikhulekela ukuthi whatever ezokwenzeka la namhlanje ebusuku kuleli tende, ayizukwenzeka kuphela kubantu abakuleli tende, but izokwenzeka endaweni yonke. Nkosi yethu ngcwele, siyabalanda ngegama likaJesu, sizobahlalisa kwelikamoya, bezwe izwi lakho ngomoya la abakhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ibasuka shima. Kulobusuku silanda the nations that belong in this church. Silanda the nations that belong in this ministry. Nkosi yethu engcwele ebesibanjwe imimoya yasemkhathini sizobuya sizongena la. Father, we thank you that your word is going to give birth to new things. It is going to transform and change us. Nkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu sikulambela ukukhuluma kwakho. Won't you speak unto our hearts? Won't you speak into our minds? Won't you speak into our spiritual wombs, oh God? Nkulunkulu wethu, speak unto our destiny. Speak unto our troubled hearts. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, so that masiphuma la Nkosi sizosho sithi indlela esingene ngayo ayifani nendlela esiphume ngayo. We give you praise in advance for yonke into ozoyenza namhlanje ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father. Bazalwane, khona indawo okufanele mawufika kuzo ungabi casual about anything. Ngoba namadimoni akhona wadlala. Uvele ungene emoyeni wokuba yisosha. Ingabikho into oyikhuluma sakudlala. Wazi ukuthi lonke into izwi olikhiphayo liyopenetrate emkhathini nakuwo wonke ama-caves nama-cages esitha emathobeni ukuze emva kwalobu busuku kuzovumbuka. Ulamanda asuya. Ngizwa into ethi it might be a women's conference, but we cannot be casual. Ngoba it is a visitation kaNkulunkulu yebandla. Ngesinye isikhathi kubiza ukuthi senze conference kanti simema uNkulunkulu ukuthi azodila nathi njengebandla. I-mandate ye-conference ibithi i-conference yabantu besifazane. Kanti uNkulunkulu khona izinto afuna ukuzenza. Uthi uNkulunkulu akabi casual bazalwane. Uma sike sakhipha i-poster sathi simema abantu, uvela be serious ngoba uhleze enento afuna ukuyisho kubantu. Uhleze enento, ngakho noma ngabe sinayo yethi agenda, kuvele kube ngathi singayisusa, noma ngabe sinayo i-team yethu, noma ngabe sinawo ama-objectives ethu, sivele siwalahle phansi sithi Father, let your will be done. Let your will be done. Let your mandate be fulfilled. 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 In the wonderful name of Jesus. Hima hasuka shima asuka. Libasuka anasuka shima asuka. Lese masuka she. Sakamanda la ba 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 she. Hila mama ba sheketele besika. Himando oshi anakasia. Masuya. Enakamasuya. Usathane uvela afune kwenziwa ama-conference abantu besifazane, sibe sesifaka i-makeup, sikhulume ngeyizitayela, sikhulume ngeyigqoko elicijile, sikhulume ngamahili, kanti usathane ubhizi. Ngakho we cannot be casual. The mandate yasezulwini inkulu kuneyigqoko namahili. Hey, samahashuka phalamahasuka. I-mandate yasezulwini ngebandla nombuso kaNkulunkulu inkulu kakhulu kuneyigqoko namahili. Ngakho asikwazi ukuba casual, asikwazi ukukhonza engathi asihleli lana, asikwazi ukukhonza engathi sinesikhathi. Ngoba liyazi ilanga lethu, liyazi ilanga lethu. Ushamaya usima limanda oshi. Sesikhona Nkosi yethu engcwele. Elamando asuya shina kamasu lemasuya anga asuka. Baba ngiyathandaza to be clothed with the garment yomsebenzi wanamhlanje ebusuku. Angifuni ukugqoka igarment engiyijwayele, kodwa sengi-order igarment entsha, the prophetic garment from heaven. Clothe me, O heavens, clothe me with a garment that is sufficient and effective for umsebenzi wanamhlanje. Himatsuka shima asuya libasuka na hasuya. Have your way, Father. When our back against the wall and we don't know what we're doing and we don't know what to do, we pray that you may have your way. Have your way, Father. Have your way. We usher the presence of the Holy Spirit in this place. I pray that it penetrates ezidongeni, emaphasage, ezihlalweni zonke. Umoya ongcwele afukuse each and every row. Moya ngcwele, hisaya shikamadosia. There's one thing engayicela enkosini nengayifunga, ukuthi angikwazi ukungena endaweni bese ngihambe abantu bakhona bafane nangendlela engingene ngayo. Angikwazi futhi ukungena endaweni bese ngithi this and that, ngingamuzi uNkulunkulu ekhona. Bazalwane, uNkulunkulu kufanele kufane nomphongolo wesivumelwano owawuphathwa abantwana bakaIsrayeli. Elithi iBhayibheli, wawuthi umphongolo mawuhleli phansi, uIsrayeli uhlale phansi, ulinde ukuthi umphongolo wenze njani. Kuthi abapristi mabewuphakamisa, no-Israyeli ubese uyasukuma, ulindele i-direction yomphongolo. We cannot be casual. Asinyatheli umphongolo ungekho, asinyatheli umphongolo ungekho. Kufanele masize emakhobeni silandele umphongolo, usilida uthi nayi indlela yemakhobeni, nayi indlela yenanda, nali ihholo esiya kulo, nali intende esiya kulo. Ufike umphongolo uzohlala la ipulpiti, sikhonze ukhona, sikhonze ukhona. Ha he masuya shimanda khosia. Uma usukhona umphongolo wakhe, kwenzeka noma yini ayithandayo. Leyo nje ayithandayo kuzokwenzeka yona. Let us go to the word, bazalwane. Ningahlala phansi. Hallelujah. Mighty Jesus. Ngiyacela ma ungixolele, ngixolise in advance makuwukuthi enhliziyweni yakho ubufisa ngizokhuluma ngo-Proverbs 31. Ngisho ukuthi uyadumiseka emasangweni umyeni wakhe. Eish. Ngiyaxolisa makuthi lokho bokulindela. Ngicela ukukhuluma lokho kwinhliziyo kaNkulunkulu akufune yena. Hallelujah. Bazalwane, ngithe ngithandazela le nkonzo, uMoya oNgcwele wanginika leli verse lika 1 Samuel chapter 16. Ngambuza uNkulunkulu ukuthi but inkonzo yabantu besifazane, uyaphi uSamuel noSaul? Wathi kuningi oyokwenza emachobeni, kuningi oya kokusiphula, kuningi oya kokutshala, kodwa angeke ukwazi ukutshala endaweni enameva. Ngakho usuku la namhlanje uMoya oNgcwele ufuna ukuchuthula ameva, ukukusiphula ukhula, asiphule ukhula, bese kusasa ayatshala sekuclean, ukuze into azoyitshala noma sengibuya ngonyaka ozayo ngisho ngithi nayi lento, nayi. Samuel chapter 16, verse 1. Now the Lord said to Samuel, you have mourned long enough for Saul. I have rejected him as king over Israel. So fill your horn with olive oil and go to Bethlehem. Find a man named Jesse who lives there, for I have selected one of his sons to be my king. Uthi uNkulunkulu, abantu, especially abantu besifazane, they have a tendency of mourning for too long. Amen. Uma sebemone isikhathi eside, kuvimbela ukuoperate kukaNkulunkulu noMoya oNgcwele empilweni zabo. Noma ngabe uNkulunkulu Ubefuna ukwenzani ngabo? Angasakwazi ngenxa yokuthi indlebe ivalekile, amehlo kamoya avalekile, kodwa ubhizi uyakhala. Amen. So uma uNkulunkulu enginika leli verse, that was his intention, uMoya oNgcwele, ukuthi we cannot mourn any longer. We need to fill our horns with oil. Because the mandate continues. And the mandate is greater than Saul. Ah, my Jesus. Uma ubheka leli verse nje lilodwa nje, uverse 1, uyabona ukuthi uNkulunkulu uconcern ngesikhathi uSamuel asekhale ngaso. One, usekhathazekile, uthi, "For how long?" Kusho ukuthi the land of Saul's mourning has been too long. UNkulunkulu siyamkhathaza. Hey, Nkosi. Number 2, uNkulunkulu usemrejectile uSaul. Hey, Nkosi yami. Number 3, uSamuel iassignment yakhe ayiphelanga ngenxa yokudisobeya kaSaul. Yeah, my Jesus. Ngoba simuza uNkulunkulu ethi, "Fill your horn with oil and go and anoint." Kusho ukuthi i-assignment kaSaul isaqhubeka of anointing kings and choosing kings for uNkulunkulu. Hallelujah. Oh, okay. uSaul engabe udisobeyile, but uphondo alaffectekanga luka Samuel. uSaul akalalelanga, kodwa kwa-affect amafutha kaSamuel. Hey, Nkosi yami. uSaul akalalelanga, akul affect uphondo lukaSamuel. Ungalaleli kaSaul akuwa affect amafutha kaSamuel. Okokugcina, God has provided a replacement. God has provided a replacement. Uthi, "I have provided myself a king endlini kaJese." Kusho ukuthi sengiyikhethele mina inkosi endlini kaJese. Wena Samuel, njengoba ulibele ukukhala, mina sengiyenzile iprovision. Mina angisekho la ekukhaleni kwakho, kodwa mina amehlo ami asebheke uIsrael odinga inkosi, ngoba le benginayo ayisalalelanga, ngakho senginayo iplan. Sikhona iplan. Kanti uSamuel ukhala nje, kanti kuneplan kuNkulunkulu. uSamuel ukhala nje ekhalela uSawuli, akazi ukuthi uNkulunkulu unelinye icebo. And icebo likaNkulunkulu lingcono kunaleli belikhona kuqala, ngoba lithi iBhayibheli, uma ufunda incwadi kaSamuel, uSamuel wavuswa uNkulunkulu ukuba abe umprofeti nejaji phezulu kaIsrael. uIsrael eqaleni wongenayo inkosi, wawuba nabahluleli abazowuhlulela, ubese ube nomprofeti ozoprofeta. Ngesikhathi kuvusa uSamuel, uyakhumbula uHana wayengabathola abantwana, kwasho ukuthi uIsrael usudlungile, uphumile esandleni sikaNkulunkulu. Elithi izwi lenkosi, umpriest owayebekwe ngaleso sikhathi uEli namadodana akhe, uEli noma wayesenza kahle phambi kwenkosi, kodwa wayehluleka ukuqondisa amadodana. Kuthiwa amadodana, sasithi noma siyibandla siletha umhlatshelo ethempelini, abesathatha wona umhlatshelo ayidlele wona. Indlela uIsrael owawonakele ngayo. Can you imagine uma kona kanjalo amadodana ompriest, kangakanani kubantukazana? Kusho ukuthi it was worse kubantukazana. uNkulunkulu wavusa uSamuel ngaleso sikhathi, wamsebenzisa at a very young age, ngoba there was a gap. Bazalwane, anokwazi ukuthi uma uNkulunkulu evusa umuntu noma evusa umprofeti, kusuke kunesikhala azosivale kade sikhona. Uma uNkulunkulu ethi, "Babunzama, wozomisa itende ukuvula inkonzo kulentaba," usukazi ukuthi noma bekhona abanye abafundisi, kodwa khona isikhala abangasivali. uNkulunkulu. Unenkinga ngoba uyinkosi engumnini mandla wonke, but edlala ipuzzle kakhulu. Hallelujah. uNkulunkulu uyayidlala ipuzzle. Uthi wena ama pieces akhona ungawa understand, yena abe sene complete puzzle, abese la kuwena awahlakaze wonke ama pieces of the puzzle, kube engathi awuyazi lento ukuthi izoyiqala kuphi kuyihlanganisa. Ubone ikhona lokuqala, uthi masubone lesezantsi, ubone ngathi kazi phakathi izohlangana kanjani lento. Kanti lo muntu odlala naye ipuzzle une puzzle ephelele esilapha yaziyo ukuthi this is my complete one, lona ngifuna ayihlanganisele la ephelele. IBhayibheli uIsrayeli wawuphatha uSamuel, wavusa ukuthi abe ijaji futhi abe umprofeti phezu kaIsrael. Kusho ukuthi wawenza lama assignment diligently kuIsrael. Ehamba makunezimpi kube uyena ohlulela uIsrael nohola phambili, aye nawe empini anqobe izimpi uSamuel, abese athi la asimiseni ialtar likaJehova elithi kuze kwala uJehova enathi. Abuye futhi azongena eofisini lakhe lokuba umprofeti athi uthi uNkulunkulu Israel. Hey Nkosi yami, haleluya. Ngoba mayevusiwe umuntu kaNkulunkulu wokwazi ukuthi uyakhola empini, uyakuvikela, bese futhi abe umprofeti wempilo yakho. Awukwazi ukugijima ngaphambili umshiye. Angazi ke ngiyaphila lapha, ngoba uma umshiya uyena owazi direction, uyazi. Futhi uNkulunkulu is a respecter of his word. Uthi I am not a respecter of men. Ngakho noma indoda ingasibona inamandla kangakanani ngeke akhulume nayo, ngoba uyazi ukuthi nginoSamuel engikhuluma naye. Haleluya. Noma ingafisa kanjani ukuthi akukhulunywe nayo kuqala kuzwe yona, kodwa uNkulunkulu mayibekile uSamuel, uSamuel kuphela azokhuluma naye and no one else. Ithi iBhayibheli wabekwa uSamuel wawumprofeti nejaji phezulu kukaIsrayeli for years, until kufika isikhathi la khona uIsrael uthi sesifuna ukuba nenkosi ngoba sifuna ukufana nezinye izizwe. Laba bantu uNkulunkulu bathandile, bahlala naye, ubaselectela umprofeti, wabaselectela ijaji, kodwa manje banento yokuthi sesifuna ukufana nezinye izizwe. Sifuna ukufana namaCanaanites, sifuna ukufana namaHittites, sifuna ukufana namaLevites namaJebusites, nathi sibe nenkosi. Lithi iBhayibheli uSamuel mayeya kuNkulunkulu ethi nangu uIsrael ucela into enzima, uNkulunkulu wathi hamba batshela ukuthi inamapha ama consequences lento abayifunayo. Wathi uNkulunkulu kahle kahle you are lowering your standards ngokufuna ukufana nabanye abantu, ngoba nina you are greater than them. Kanti khona izinto esizicela kuNkulunkulu bese ziyasidegrade. Thina sithi sifuna ukufana nabanye abantu, kanti lezo zinto ziyasehlisa. Akuyona lento uNkulunkulu anayo kwipuzzle yakhe ngawe. Usucela lena wena, inhliziyo nengqondo yakho ikulena, kanti uNkulunkulu has something so great lapha ya. Hayi, abantwana ba-Israel bapersista ukuthi no, we want to have a king. Wabese wathi uNkulunkulu kuSamuel ungafili bad, ungalimali. Abarejectanga wena, kodwa abarejecte mina njengoNkulunkulu wabo. Ngakho hamba bagcobele inkosi ukuze babone ukuthi injani lento abayifunayo. uSoli kwaduka izimvu nemfuyo kayise, kanti icebo likaNkulunkulu selifuna ukuthi kuzogcotshwa yena. And uSaul was appointed by default ngenxa ye-request yabantwana baka-Israel, and wakhethwa ngenxa yokuthi wayebonakala eyiwarrior, kuthiwa wayekwazi ukulwa izimpi. Wakhethwa ngoba uyaqualifya. Uma emkhetha uNkulunkulu ubese uyalela uSamuel uthi thatha uphondo lamafutha uhambe ongigcobela uSaul. Ngesikhathi uSaul kudukile izimvu, uyafika uSamuel uzomgcoba. Umgcoba ekusithekeni ungekho uIsrael. Wamgcoba Wamtshela ukuthi wena uNkulunkulu ukuappointile ukuthi ube inkosi yakaIsrael. Mayiqeda ukumgcoba uSamuel ekusithekeni, wabese wahamba naye waya kubantu bakwaIsrael, wayomveza wathi nayi inkosi yenu eniyikhethelwe uNkulunkulu, ilaleleni niyizwe, iyona ebekiwe ukuthi ibe inkosi yenu. Namhlanje ebusuku ngiyacela ukuthi ungivumele ukuthi ngoba ukhona la, isimo sakho ngisibize ngoSawule. I-experience yakho, isimo obhekene naso, ngicela ukusibiza ngoSawule. Angikwazi ukuthi usukaphi, angikwazi ukuthi ubhekene nani. Ngicela uqamba i-character yakho ngoSamuel. You are Samuel, and your experience and what you have been through is your soul. uSaul wakho. Lithi iBhayibheli uma uSamuel emgcoba uSaul, wambeka phambi kwabantu nabantu bayamkela inkosi yabo ewuSaul. Lithi iBhayibheli i-relationship kaSaul noSamuel yakhula yaba strong. Yayingekho into uSaul ayenzayo engamtshelanga uSamuel. NoSamuel yayingekho into ayenzayo engamtshelanga uSaul. uSamuel noma yedwa umuntu wokuqala abemthandazela uSaul, athi menze Nkosi abe inkosi enhle, athi menze Nkosi aphumelele, athi menze Nkosi anqobe izimpi, athi menze Nkosi abe obedient, menze Nkosi enze izinto zakho. uSamuel prayed for Saul. uSamuel fasted for Saul. uSamuel sacrificed impilo yakhe for uSaul. uSamuel wakhohlwa ukwenza ezakhe izinto ukuze agade i-assignment kaSaul. Angazi ukuthi omuphi uSaul wakho o-investile kuye, ngoba lithi iBhayibheli uSamuel wa-investa kuSaul. And njalo uNkulunkulu mayekhuluma noSamuel wayethi tshela uSaul ukuthi akenze kanje. Njalo uNkulunkulu mayifuna ukukhuluma noSaul wayeyiqonda i-order yokuthi umuntu ogadile uSaul uSamuel. Ngakho makhona imiyalezo engifuna ukuhambisa kuSaul, ngizowuthumela uSamuel, ngoba uSamuel uye umuntu obhekile uSaul. uSamuel wamthanda uSaul, wadela konke ngenxa kaSaul ukuze uSaul abe inkosi enhle. Wafuna ukuthi njalo uSaul ngenxa yokuthi ugcotshwe uye akabonakale ephumelela lento eyimandate kaNkulunkulu phezukwakhe akayibone yenzeka. Malibongwe igama lenkosi. Uma uSaul eya empini, lithi iBhayibheli uSamuel wayengalala echitha ubusuku bonke ethandazela uSaul kanye noIsrayeli, ethi benze Nkosi banqobe empini. Uma uSaul elwa, uSamuel uyathandaza. Uma uSamuel ethandaza, uSaul uyanqoba. Uma esebuya uSaul athi silwe kahle sanqoba izizwe, umthandazo wakhe usebenzile. uSaul waba inkosi enhle njengokuthandazelwa uSamuel. Wamlalela yonke instruction uSamuel amnika yona uSaul meya kokumeya empini, uSaul ayenze njengoba injalo. Uma esebuyile empini futhi alethe ireport kuSamuel ukuthi uthandaze kahle, sinqobile, this is what happened empini. uSamuel abesayahamba ayobonga enkosini, athi uNkulunkulu ngiyabonga for giving them victory, because what I have prayed for iyenzeke injengoba injalo. But that was only for a short while. Azange kulaste ukulalela kukaSaul. Lithi iBhayibheli uSaul Wahamba eya empini eyolwa nama-Amaleki. Uma uNkulunkulu eyalela uSamuel ukuthi uzoyinqoba kanjani impi uSaul, umnika icondition. Uthi nifike nibhubhise konke kuma-Amaleki, ningashiyi lutho. uSaul wabanika uNkulunkulu uEvictory, kodwa uSaul waspare all the leaders, wangawabulala. Kuthiwe yena akashaqe yonke into abhubhise. Yena wangabhubhisa njengokuyalelwa uNkulunkulu. Kwakhona abasindisayo kubaholi bama-Amaleki. Wabese wathatha khona izinkomo ezikhuluphalisiwe, azibona ukuthi lezi zinhle. Ngoba bazalwane, into exabanisa thina necebo likaNkulunkulu nento esusa uSaul kwi-assignment kaNkulunkulu is material things azibona la athunywe khona. Ngoba lezi zinto uSaul wayethunyiwe ukuthi hambolwa uzibulale, kodwa yena wafike wazibona zizinhle, wabona ukuthi angikwazi ukuzibulala kodwa ngisobezama. uSaul sesihambe naye indlela ende kangaka, sengimthandazele kangaka. How can he be stuck into material things when he has seen God working so many miracles ngaye? uSaul angayenza kanjani into yokuthemthwa izinto ezincane enezinto ezinkulu kangaka ezisesandleni sikaNkulunkulu ngaye? Wathi noma ethandazile uSamuel, kodwa inkinga akahambi nayo ukuya empini. Umoya oNgcwele uthi kimi, noma uSaul wakho noma umthandazela, kodwa awuhambi naye uye la osuku khona, awubi naye 24/7. Omunye ubehavior ngoba uphambi kwamehlo akho. Uma eke wasuswa emehlweni akho, abese lento ekufanele ngabe uyayiphuphisa amehlo akhe angayiboni nokuyibona, kube yiyona nto ayibambayo ayisondeze. Can you imagine ubona uSaul enqobile empini ephethe umkhonto wakhe, kodwa useqhuba nezinkomo zama-Amaleki? Ukhamandoshika nalabasuka emehlweni akhe uthi Israel has got victory. uNkulunkulu uthi you are defeated because ulandile into yabezizwe wazoyibeka ezweni lami. Mina nguJehova ongcwele, I do not change. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. I am not a respecter of men, I'm a respecter of my word. Uma ngithe bulala, bulala. Hey, umethe isono, isono. Umethe akwenziwe ebandleni lakhe, akwenziwa. Noma ngabe uSaul obekwe wayinkosi, kodwa akakwazi ukwenza enye into ngaphandle kwayalelwe yona. Emandoshika labasuya libasuka nahasuya. Noma uNkulunkulu angasigcoba sisebenzise kangakanani, kodwa when he assigns us, we respect his command. We do as he has instructed us. We do not do any less. Helamanda yasu rimanda lamasoka. Saul, inqama zama-Amaleki akuzona ezakho, ngoba ulanda izinto zama-Amaleki. Webazalwane, do you know ukuthi ngingaya kushumayela ebandleni eline-altare elingamkhonza uNkulunkulu wami, elikhonza uNkulunkulu bambi, ngingalalelanga uNkulunkulu, ngaya ngoba ngibona i-invite enkulu nepulpit elikhulu, bese banginika imali, imvilaphu abanginika yona izongidonsela e-altare lakhona, ngoba ngesikhathi ngihamba nayo ngiya kaGwala, isinezinto ze-altare lakulowa muzi. Ngizwe nami sengiyithanda i-success, ngizwe nami sengilihalela ibandla elikhulu, kanti ngibuye nezinto ebengafanele ngibuye nazo. Sibulewe izinto ebekuthiwe asiyibulale noma eza lapho, sayihlanganisa nazo. What is foreign will remain foreign. What is foreign will remain foreign. And God may send you into a foreign land to go and fight the foreigners. But musuhlanganela nawo, izinto zawo akuzona zakho. We do not compromise. Asifani nezwe. Ungakhohliswa ukungibona ngiswekile ngigqoka lezi ngubo, akufani nezwe. UJesu mayehamba esishiya emhlabeni uthi Nkosi ngiyathandaza ukuthi angibasusi kulo, kodwa wena uNkulunkulu bagcine bekulo. Alamasuku Shimanda Khosima Hasunda siyagcina sikulo. Noma abanye sibona ukuthi banqaka imishado mabeye bandlela anqakiswayo, thina sibona banqaka imishado ngoba umshado onqake altare elingaziwa uzokwenza uphindele kulelo altare. Whatever that is born of God shall conquer the world. Webantu besifazane, umshado owulande ngamanzi namafutha uzowumaintaina ngamanzi namafutha. We need to clean the house of God. Izinto ezingaswali zingangeni kwa-Israyeli. Izinto zama-Amaleki asizikuyilanda. Bakuzalwa umthandazo, kuyogcinwa umthandazo. Athi umhlabeleli ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Athi uyalalelwa uNkulunkulu noma ubona ukuthi kahle kahle iy'nkomo zama-Amaleki zikhuluphalisiwe futhi zingcono, nami nginazo, kodwa ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa uNkulunkulu, ulalelwa noma usuyibona zizinhle izinto, uyibona futhi ukuthi nazo ziyakuthanda, nazo zi-available. Uthi hayi, khona uNkulunkulu engimkhonzayo, uNkulunkulu engimkhonzayo akahambisani nalokho. Ngokulandela Msindisi wena wachitha igazi, noma bonke abanye bekuthela, kodwa mina ngomusa ngiyokulandela. Noma ama-Amaleki angaba nezinkomo ezikhuluphalisiwe, kodwa mina ngomsa wakho ngizokulandela. Ngokulandela Msindisi wena wachitha igazi, noma abanye bekushiya, noma abanye bekudela, noma abanye becompromise. Kodwa mina ngomsa wakho Jesu ngizokulandela. Siza the Bible Institute, uyisiza ukuthi ihlale ezwini, ngoba yazalwa ngezwi, iyosustainwa yizwi. Noma singekho ey'phathekayo sizokhuluma izwi size sibe khona. Limakhosi ngobazalwane, ezethu izinto zilethwa uNkulunkulu wesikhathi, azizi noma yinini. USathane unetendency yokuthi lento ayaziyo ukuthi uNkulunkulu ukubekele yona, afuna ukukunika yona before time in the wrong way. Hayi ngale ndlela kaNkulunkulu, akunike ngale ndlela ezokuxabanisa noNkulunkulu. We shall serve no foreign God, not any other. Uthi I am God and beside me there is no other. He is not comparable to any other God. Simashuka lamasuya limasuya. Thank you, Jesus. Jesu moya ngcwele, mayabuya usole uzibone sayinkosi. Ulethe report kuSamuel uthi we have defeated the Amalekites. Bese ayafihla ukuthi ubuye nani. Bese uSamuel ahamba olala, ngoba ngeke umfihlele lutho umprofeti kaNkulunkulu. Wasimayike walala ubuthongo. Uma silele amehlo ethu kamoya ayavuka, abone izinto. Uthi I will show you hidden mysteries before they are revealed unto the world. We shall know them before. You can hide things from us, but when we go to bed and we meet our Father, uhlebela yonke into njengoba injalo. Afika uNkulunkulu kuSamuel, what his soul has disobeyed me. uSamuel Wathi kanjani Nkosi? Wathi njengoba enqobile lapha, wenzile into ebengashongo ukuthi ayenze. Victory was there. When people saw amasosha ka-Israel ebuya, they celebrated, thinking they have victory, not knowing ukuthi sebebuye ne-altare lama-Amalekites. Asene-access ngoba khona izinto zawo ezila. Wathi uNkulunkulu uSamuel uSaul akangilalelanga, ngakho ngiyamrejecta as inkosi. Uthi uMoya oNgcwele kumina, umuntu obekwe by default akafani nomuntu obekwe by grace. Umuntu obekwe by default, he needs to live according to the principles awanikwayo. Ngoba one mistake, he is down. There is no compromise. But umuntu ovuswe uNkulunkulu ngomusa, athi I look at the heart, I don't look as people look. Kanti Saul was seen as people see. Because emehlweni abantu wayeyimathi wayo. Kodwa uNkulunkulu masevusa uDavid, ubheka inhliziyo. Awudedela uSaul. Khona into engcono uNkulunkulu eza nayo. uSaul udeceptive ngoba his appearance is very deceiving. Izinto ezisibazisayo nezisikhathi semanje, i-appearance yazo was so deceiving ngoba the structure was there. The structure was there, the looks were there, the promises were there, the future was promising as well. Kodwa kuwukuthi this one is by default. I have given you because you have asked for it. It was not part of my journey with you. It is not what I desired for you. It is not what I had established for you. uNkulunkulu ngaba kangithumanga kini nonke, kodwa khona laba ngithume kubo. Khona laba ngithume kubo. Ababazi your soul that are haunting their sleep. Ithi iBhayibheli uSamuel ngalobo busuku azange alale, indlela ayilimele ngayo ukuthi umuntu ebengimthanda, umuntu ebengimethemba, umuntu ebengisacrifice isikhathi sami ngimthandazela, umuntu engikhohlwe yonke enye into ngenxa yakhe, ungiphoxile, wangilimaza. I trusted Saul, but he betrayed me. I gave my all to Saul, but he betrayed me. I sacrificed my life. I sacrificed my time. Ayikho into engingayenzanga ukuze uSaul aphumelele. Ayikho into ongayenzanga ukuze lo msebenzi okuwona ulaste. Kodwa waphela usukwenza konke. Awu Samuel, you have played your role diligently. Ayikho into ongayenzanga ukuze umshado wakho ume. Kodwa waphela wenzile kahle. Oh Samuel, you have done everything that you were able to do. Samuel, ayikho into ongayenzanga ukuze izingane zakho zikhule zikhonze uNkulunkulu. Kodwa zadla iwungu usuthandazile, zadla iwungu ususacrificile. Ayikho into ongayenzanga ukuze lezi zinto zilunge, kodwa zonakala kunjalo. Hey Masuya, Shema Khosi Mahasuya, yena Masuya shika. Sisenzekela sikhona ebukhoneni bakhe. Babazalwane, it was not your fault that Saul disobeyed. It is not your fault that Saul did what he was not supposed to do. Hallelujah. Oh, mfundisi uNzama, zonakala sikhona kwipresence kaNkulunkulu. Ziphihlike sisesandleni sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu mayikhuluma noJeremiah, uthi let us go down to the potter's house. Mabefika endlini yombumbi, ufika umbumbi ubumba ubumba wenza isitsha. suffer the consequences of a person that has disobeyed. Hallelujah. Jikeleze ndawonye ngingasazi ukuthi impilo izoqhubeka kanjani, because my life only had a meaning because of Saul. Yes. Yeah, I live for you. Ngiphilela lo muntu. Ube isizathu sokuphila kwami. Nakuba benginesibindi sinamandla okuvuka njalo ekuseni ngiyosebenza. Ube a reason for my breathing. Amen. How do I breathe when Saul has broken my heart, broken my trust, Hallelujah. destroyed my mandate? Because he was part of my mandate. He was part of my assignment. I feel like angisakwazi ukuqhubeka ne-assignment anymore. Ngoba manje umuntu I might as well die. obenza i-assignment yami ibe successful and effective is this one. How do I go on now? Ngoba bengazi ukuthi nguMrs Gwala because of ubaba uGwala. Uma ubaba uGwala esebe uSaul wadisobeya, how do I stand in front of the church and say I'm Mom so and so when the person that gave me that identity is no longer there? I am Samuel. I have done everything that I could to make it work, but it fell apart. Fell apart. I just looked away for a minute, and when I looked back, it was all gone. The assets that I've worked hard for. Abanye badumisa uNkulunkulu batholile imoto. Eyami yadliwa. Ngenze njani? Ngoba le moto bengiseva ngayo nasebandleni. Beyingenza umuntu le moto, inginike isibindi nokuthi nami khona ngiphuma ngingene kukho. Awu Nkosi yami Samuel. Usehlele entabeni yosizi nokukhala uSamuel. Uphondo lwakhe uselibeke phansi. Namafutha awasekho. Bangikhumbuza uIsrael useBabylon. AmaBabylonians athi kuIsrael, anihlabelele amaculo enu aseJerusalema. Ngilapha ezantsi ngasemfuleni wakhala uIsrayeli ukuthi singahlabelela kanjani iculo laseJerusalema endaweni yokuthunjwa. Samuel, how can you sing praises to Jehovah uma usendaweni yokuthunjwa ngenxa kaSawuli? uSawuli usekwenza wasaba nokuphuma ubonwe abantu, sengathi ungayifihla emehlweni abantu ungasho ukuthi yimi lona engihambe noSawuli yonke leminyaka, yimi ebengimthembile uSawuli, yimi ebengimthandazela, yimi ebengisacrifice. Sengiyasaba nokuthi kahle kahle, who am I besides Saul? Masuya, uNkulunkulu uhlale ngamagebhugebhu, ngoba kusasa khona la kufanele siphumele khona, but asikwazi ukuphumela kuleyo ndawo kusenabantu ababhiza abakhalelo Saul. Kufanele namhlanje sizoqeda ngoSawuli ukuze abantu bahambe baye kudestiny yabo, benze lento uNkulunkulu ababizele yona. Ngoba ukudisobheya kaSaul akuyiqedi assignment uNkulunkulu abekunike yona. Ukudisobheya kaSaul akulithatha uphondo lwakho. Ukudisobheya kaSaul akwanyamalalisa amafutha. I was Samuel even if before Saul existed. The devil is a liar. Ayishintshi mandate yami emhlabeni. Ngingakabhubhi ngakwazi usesesizalweni sikama wakho. Before you were formed, I knew you. In your mother's womb, I separated you. Samuel, how long will you mourn for Saul, since I have rejected him from reigning over Israel? The land of the morning. Kahle kahle libazisa uNkulunkulu. Cause ukutshele ngobusuku bokuqala ukuthi lo muntu umrejectile. Lithi iBhayibheli uSamuel mayezwa ukuthi uSaul has been rejected, wakhala wamona. Into ebuhlungu ngeBhayibheli aliwabhala ama chapters and the years and months that Samuel mourned for Saul. Kodwa ukubuza kaNkulunkulu kwenza sibone ukuthi wayesekhalile eside isikhathi. Nongwengcwele into ebuhlungu ngesikhathi uSamuel emosha isikhathi ekhala, udelaya i-replacement kaSaul. uSaul uyaqhubeka uyareina, kanti ureina ngaphandle kwemandate. Uzofrustrate wena Samuel, ngoba kahle kahle lo muntu akufanele ngabe uselapho. iBhayibheli waze wazidonsa uNkulunkulu emva kokumtshela ukuthi how long will you mourn for Saul since I've rejected him? uSamuel before uNkulunkulu asho lokho wahamba wayohlangana noSaul, wathi uNkulunkulu uthi angikutshele ukuthi he has rejected you. You are no longer a king over Israel. How do you tell umuntu omthandayo, obumthandazela, obuphilela yena, osacrifice konke, ukuthi God has rejected you? You are no longer a king of Israel. Abanye sibona nge divorce decree ukuthi God has rejected you. You are no longer a king over my life. Saul, you are being dethroned tonight. Saul, you are being dethroned tonight. Uyasuka esihlalweni sakho sobukhosi, uzobekwa phansi. Usuke wadlala ngecebo, wadlalela ecebeni Saul. Uthinta izinto ezingathintwa. Wathinta thina, uthinta inhlamvu kaJehova. Uthinta inhlamvu yeso lakhe. Saul, you are being dethroned. Udlalele iy'tsheni ey'fayo. Elamasuya, elamakhushi. Ngethembile yona leyo nto ukuthi awuqalile umsebenzi empilweni yami. Unamandla wokufeza until the day of Jesus Christ. When I cannot see clearly, uma sengingaboni indlela eya phambili, uma ngibona zonke izinto zibheda, ngibona ngishonelwa abazali ngibe yintandane, kubonakala kufanele ngisale ney'ngane zakwethu, lingekho ithemba, kodwa ne-fear is being dethroned tonight. Saul will have no power over your life, will have no influence over your life. His traces will disappear. His traces will disappear. Lithi iBhayibheli ngalelo langa uSamuel ayamtshela ngalo ukuthi you are no longer a king over Israel. Kuthiwa wamgcina ngalelo langa. Wamgcina ngalelo langa. Mina lelo langa ngizolenza ilanga lanamhlanje. Ngizolenza ilanga lanamhlanje. Uzomgcina ngciso nokuphatha igama lakhe, nokwazi isicathulo abesigqoka, nokwazi imali abeyihola, nokwazi lowo msebenzi okade ukwenzela. Usizo lwami luvela khona. Usizo lwami livela kubani? Usizo lwami luvela kuJehova. Yena wenzile izulu nomhlaba. Senakunalo ngasemhlabeni. Kodwa amehlo ami ngiwaphosele phezulu. Lithi iBhayibheli ababheka kuye bakhanye, ubuso babo baphindanga bajabha. We are erasing ourselves, we are dethroning them, and we are looking unto the heavens. Ubuso bethu buzokhanya, awusoze bajabha. Abantu bazokubona uhamba victoriously, kunespeed. When they thought your identity has been crushed, but when you sukuma, a woman with no identity, but trusting God. Ngoba ubuso bakho sebuyakhanya, baze bayibuza ukuthi wenza ngani, kanti ngitholile ithwala amaphuzakule hlale laqeda laginqika labalandela imihla yabo yonke. Inklebe yezigodi uma kuvula kuvaliwe, uma kufohla yalogibela amafu njengenqola, yalowenzela amafu njengengubo, idwala laphakade. uNkulunkulu wenkazimulo yethu, unginguye engikuye, ithemba lasendulo eselavela amanzi, lile nqothulayo yena ungamandla ami nokunqoba kwami. Athi uDavide uyafundisa izandla zami ukugqoka imibisholo, ufundisa iy'khwapha zami ukulwa. He is God. Fill your heart. Samuel, you have cried for Saul for too long. Namhlanje ebusuku, fill your horn with oil. Fill your horn with oil. Fill your horn with oil. We are journeying somewhere. Siya Bethlehem, emzini wesinkwa. Siya emzini kaJese. Because there is someone that is a replacement. Namasokha yemesho. Limalosi makashoka masuka. uNkulunkulu unecebo. Unecebo uNkulunkulu. Unecebo uNkulunkulu. Uyabuyisa odliwe isikhonyane. Sephindiwe kasikhombisa. Fill your horn with oil. Let us go somewhere. Let us go somewhere. Usuhlalile emlotheni nasendaweni yokumona for too long. David is waiting for you. God has a replacement. You've been mourning for that job when God has another job for you. Ngifuna ukubiza i-altar call, but I need to mention this. Ngizwa uMoya oNgcwele ethi, to prove that I am God and I do not lie. Kunabantu engifuna ukubasethela an example yokuthi ngesikhathi bemona i-replacement ebeseyivele ikhona. Ukhaliswa ama-finances nokuba seyikweletini. When God in your puzzle has given you money, all you need to do is to fill your horn with oil. What does it mean spiritually to fill your horn with oil? Is ukuba ready to give praises and sacrifices unto the Lord. Ngoba lithi iBhayibheli uSamuel uyabuza ukuthi uSaul uzongibulala, ngizofika ngithini kwaJese? Uthi hamba uyosho ukuthi uyokwenza sacrifice. Because ukugcwalisa uphondo ngamafutha ukwenza sacrifice. I-sacrifice uyenza in thanksgiving to the Lord. Kusho ukuthi you thank him in advance for what he has provided. Because already it has been provided. You just need to take a step and move from where you are and go to Bethlehem. You just need to take a step and move from where you are and come to the front. Uthi uMoya Ngcwele kimi ufuna ukwenza i-example ngabantu abambalwa ukuthi i-provision ibisivele ikhona. When they dethrone the soul in their hearts, God is gonna immediately give them David. Angisho imshado, ngisho imisebenzi, angisho imishado mina, ngisho ukuthi ubone iy'ngane zakho lezi ebeyihlupha zidla iwunga zishintsha, uthi uma usenkonzweni uzibone zikulandela. Angisho mina imishado, ngisho mina uzizwe une-healing, ungaphinde uzizwe njengomfelokazi, ungaphinde uzizwe njengedivorcee, uzwe ukuthi I'm a daughter of Zion. Mina ngiyindodakazi yaseSiyoni. Le identity abangibiza ngayo emhlabeni akuyona i-identity ubaba angibiza ngayo. Jesu, Jesu, tell Zion that I will give them the beauty instead of their ashes, the crown of glory instead of their mourning. Hela mahasuya mandokasuya, hila mahado osekeshana asuka labasuya. It is given freely. Eya grace indaba kaDavid. Ngoba uNkulunkulu ubuka inhliziyo, ukhetha amthandayo ayoqualifyayo. Samuel, it is time for you to let go and let God give you what you deserve and something that will last forever. uDavide wabusa kwa-Israel, kuthiwa he serves God purpose in his generation until he died. Ngeke usamthola uSaul ozobuya dethrone, ozodisobheya, kodwa uzothola wenhliziyo kaNkulunkulu, umsebenzi ozowuthola wenhliziyo kaNkulunkulu. Awuzukuretrenchwa, awuzudismisswa, uzoretire kuwo. Samuel, there is a David that is far better than Saul. Come, let us pray and dethrone the soul in your heart. Abanye abantu bayizwile transformation, the impact as I was ministering. Kodwa khona abanye ekufanele exercise faith and lay hands so that umlilo sesandleni uzokwehlela emathanjeni abo and destroy ibitterness yokulahlwa uSaul, kodwa bezwe benokuthula nokwenama enhlizweni yabo. And when they are ready, uNkulunkulu uhlelemba magebhugebhu, I make the crooked ways straight. Bebekhonza kodwa impilo yabo ibinamagebhugebhu, bebedumisa beseva lenkonzweni beyinikele, kodwa impilo yabo inamagebhugebhu. Ngelinye ilanga uyamuzwa ukuthi ispirit siphezulu, uyadumisa. Ngelinye ilanga umuzwa ukuthi akamthuki uNkulunkulu ngoba impilo yabo inamagebhugebhu. Kodwa namhlanje ebusuku kuhlelemba amagebhugebhu ukuze kuqedwe ngezinto ebeyivimbela ukuqhubeka kwempilo yakho. Mkhulu ongakuwe kunalowo wasezweni, mkhulu ongakuwe. Isikhathi sikaJehova ufuna ukupholisa uphondo lakho ngamafutha. It's time, it is time, it is time, it is time, it is time. Nana no soma no hasiya makosh. Hela mosu. Ha. You will never cry anymore. Cry. your last tear, because it is over. It is over. From that day onwards, Samuel wakhohlwa nokuthi kwakhona umuntu owusona. Konke ayekwenza kwakukunakekela nokubheka icebo likaDavide. I see God rerouting some destinies. Khona abantu abebengazi ukuthi potential yabo ingakanani. Until usona sahamba. Ukuze ukwazi ukubona potential yakho. Yazi mama Nzama, ngizwa uMoya oNgcwele ethi the reason why he gave you the name of the vision is better together. It's because ubizela ukuthi ube nesineke nabantu besifazane. Ubafice namhlanje bemthanda uNkulunkulu kusasa bedubile bethi bayayeka. Ungabanaki nokuthi bathe bayayeka. Ubacathulise. Uthi better together means nawe vision yakho uzoyibona ingenawo amandla mabengekho abahamba nawe. Uma bekhala bephansi, it will never be better. The only reason it is going to be better is because you are going to hold them and hold their hands and be patient with them. Because we are better together than we are apart. We are better together than we are apart. We are powerful together than we are apart. Ubucobuhle obuhamba ngabili. Ubucobuhle obuhamba ngabili. Do not leave the soldiers in the battle. So because you are better when they are around you. They will define your purpose. Ayasuka. Ayosamando kosia. Uyazi abanye mfundisi